lo mfundisi wakho lo kunina phethe akasuke manje hayi nawo ukuphatha libe lofuna ukunconya eyiwani lebandla nalilwela nokulwela musivele so asimsuse lo mfundisi wakho ngene wena lo makhelwane wakho lokuthathela indoda ukuthatha indoda ahlala la next door yakho indoda esiyimthengene namasofa uyangena namasofa kwakho wena ingane zakho uyalamba yena uyadla udla imali lendoda yakho lokho irepile uzamile ukumpophisa but amaphoyisa akufailile manje uyambona uyazula kodwa wena awukayitholi justice lo muntu ukudlungulile lo naye lokubulela umntwana lo ke manje usaphila but wena usanamntwana uqoshise emsebenzini ufaka uwu kodwa namhla uqoshise wena emsebenzini wona soyalamba nengane zakho sazi ukuthi ke manje uzohlanganisa inani senalamba kodwa wena uyadla nengane zakhe uqoshise uwuye nasasebenza naye ukhiphekini unelikini manje uqoshekini uhlala emcashweni bhadala irent emcashweni ukhiphekini ngoba wena uzenza uclever emzini wabazali bakho wakhipha yena wazohlala yena ukushaya njalo ukuhlukumeza njalo wena uyakushaya nje so uzojwayela ukuthi uyipunching bag awusozwa nobuhlungu uphelele ukukhala mhla namalanga zonke njalo makaphuzile uyakshaya uhleli ngoba Nkosi yami awazi ukuthi uyenza njani awazi uzothini uncangano le madlana akondla ngayo ukuthi ehlizwe laludlile kodwa sokhathele ushaya uye nawe ogangile manje uyasaba ukuthi lengane wezivele kophela umshado uyazazi ukuthi ushadile kodwa hamba uyangaphandle wakha manje sekuvile lengane awusafuni manje lengane ukuthi izitholakala ngoba kuyophela umshado yokushiya kodwa makoti uziqonile kumdala kangaka so nje namasamba sewaqinile awufuni lengane ihambe awusiza nomuthi ke lapho noma ngabe iphinkinga noma ngabe lesiba noma ngabe sibalanga kodwa makunomuntu ofuna ukumsusa yabona sifuna abantu abathi lo samsusa lo umketuli igama lomuthi sifuna umuntu ohambayo angeke wenze ukuthi lo muntu lo aphathwe istroke noma aphathwe ikhanda noma uvuvukela inyawo amadolo asidlali ngaloko uma ngabe uyazazi uzona ufuna ukuminyakazisa ufuna ukumthinta kancane edlula sifuna lo ozothi yena ufuna ukumsusa sifuna lo ozothi ufuna ukumketula hambe ke manje ayahlangana nabakubo ingani sininika lemithi le mina sintshela iqiniso nilazi kuyashoda lapha emkhathini kuyashoda basekho abantu abenapha esimele ukuthi sibathume nikhumbule phela kunemithi ekuthiwa izizwe kunamabutho nabafana bomoya idlizo leli lomoya ilenza ukuthi wena uphudlisa umuntu akhabalele aphuphe adla kanti sakadliswa kuwe lelo dlizo lifuna bona abantu abayibulele njengalabo abayihengile abathuza ama-accident abagwaziwe labo bantu labo suke basaphila ukuthi nje umphefumulo wabo sohlukane nenyama ngoba baphucwe ithuba labo lokuphila baphucwa umphefumulo ezandleni zabo baphucwa isikhathi emhlabeni bakhipha umphefumulo wabo enyameni khase basingakafiki ngakho ke labantu abasaphila yibo labantu abasebenzisayo ukuze kukhandeke izizwe ukuze kukhandeke amabutho ukuze kukhandeke abafana bomoya ekubona bona sibathuma ukuthi beyosilandela izinto beyositshotshela izinto beyosibulalela abantu nawo wonke lokho ngoba phela abakangeni ngalo uzozihenga wena usuke ufile ngempela enyameni umphefumulo osahlangananga nenyama kodwa nyaka ungena ngaloko labakini ngoba igate lisavaliwe bazolinda isikhathi ukuthi kufike isikhathi sokuthi usuke emhlabeni bese bakuvulela igate khani uzongena so ngabona usalindile umoya wakho usazulazula uzwe bathi umoya womuntu uyazulazula abantu abafana nabo bayibulele nababulewe nawe nje unomuntu wakini uyihengile awu lentambo le ungasithengisela sayidinga kakhulu nomsebenzi omkhulu kithi manje ke siyabadinga labantu la bengakho sinika lo muthi umketulu ukuthi bulalanani ketulanani vele kunabantu abayinkinga emhlabeni kunabantu abayihlupho kunabantu abahlukumeza abantu ngakho ke abasuke yabona abasuke labo bantu labo population vele kumele hafuke sibaningi kakhulu nathi yabenefisa mabasuka labantu ngoba basuswa isandla somuntu masususwa isandla somuntu kusho ukuthi usaphile emoyeni umoya wakho usesemkhathini wona osikwazi ukuthuma ukuthi uyosenzela izinto umoya wakho ngakho ke ithathe ke lo muthi umketule is very easy to use wena mawuphatha igama nesibongo salomuntu ukuthi ushayile uyawuthatha nje lo muthi uyawushisa emalahleni bese ubiza igama nesibongo original name and surname please hayi igama lokudlala uma ngabe sathi isibongo sakhe sifuna uzosithola ngoba mawuzobiza isibongo esiwrong uzogeja ngeke umshaya ngqo and manje sifuna ukumshaya ngqo simshaya ngqo abantu abanenkinga yesibongo bayabe ne-advantage kona kubi kubuhlungu kuba nenkinga yesibongo because into sakho ziyavaleka zivuleke zivaleke into mayibamba iphunyuka ezandleni kube khona inkinga emhlabeni kodwa uyawina when it comes to ubuthakathi because thina masikushaya sithi usumelane kanti wena uzwane masikushaya sina sithi uzwide kanti ulento usibiya uyabona ngakho ke uyawina mona inkinga yesibongo ke lapho so wena mawuzomshaya lo muntu lo you have to make sure ukuthi isibongo sakhe sangempela sasebenzisayo because udinga nje igama nesibongo ngayo kuningi uyawushisa lo muntu emalahleni umbize igama nesibongo for 2 days only uyahamba
samketula impela nawe uthola ukukhululeka ngisho uqhubisa emsebenzini vele so akagibele ibhasi ahambe uthathele indoda ahlala nayo next door ushaka nayo izinto le ndoda uzigobhele yona isola ngisho underpant uyithenga nama underpant namhlanje yakubhambe izibona uNhleva isuke nayo ihambe yabona so siyabadinga ke labantu abasemkhathini sebaphelile uhafukile kakhulu akusala abantu ngakho ke le muthi siyanika ke manje ukuthi nafulelane nina nafulani abantu bafe ngoba siyabadinga abantu emkhathini baningi ngapha emhlabeni kodwa bayinkinga and manje laba inkinga sidinga bona kakhulu vele ngoba mawuzo cause havoc la ukuthi nangalo uzokwazi ukuthumeka ngoba siyasifuna ukuthi ukhosa havoc nangalo yabo manje ke le mithi ke iyatholakala ngamanani aphansi kakhulu ayibizi ngoba sifuna vele nihafulane sizokwazi ukuthola abantu esizobathuma sithola abantu abazosebenzisa le emkhathini ukuze boyisenzele izinto ziyenzeke sisusa abantu bahamba abantu bathuta wakithi ningahlanda abantu banika inkinga labantu laba banika inkinga nethina siyabadinga kuyashoda ngala abasekho abantu emkhathini abasekho yabona kungcono ke belungu no praise the Lord sihamba sodobha emathuneni sibavuse manje laba ebendle emnyama abasavuki ngoba lamathuna asenhlakaniphile ndawo bethela ke manje nawacupha lamathuna ukuthi umuntu omvusa ngavuki ngakho ke kungcono masithola praise the Lord ngoba hawo siyazi bangcwabe bashiya kanjalo thina sifike sivuse ke sithume lo muntu osenzela umsebenzi ngakho ke ukhona umketule omdingayo ngasithinta umketulo lo omela hanje thina sikwazi ukusimsebenzisa nikhumbule inkinga ngasixazululo ukuze libe inkinga usho ukuthi lesixazululo